Mbona ngati manje le tape ifikire ku 200 kuzafuneka NASB man. Ai, nikati espera manje. Ai, uzabuya afternoon mantamba mama. Yeah. And that's when I eat manje. Oh, suit. Ai. Kurungile wena ai, size yako ai, nyayasi. Kumulele tezwa betumisa. Tukala kona lapha emaqala. Nakhoke. Nakhoke. 8. Alright, listen it. Ai. Wazi kuti kanjani. Le mafuta lawa wesushani pazamisa man. Nizaenza nje litoro Okay, nabuluka litoro Yeah, okay. Ai. Ino ngachire kuruko manalo nilutunga. Man, let us not depend. Alright. Okay, alright. 88. Hey. Ai window ndampera ushainyama ugwele. Yeah. Ai pera madurari ngana mana akufanira. Good. Nikadile manje Yeah. Manje ngizolanda nini? Ai same time afternoon mantamba mama Yeah, afternoon mantamba mama. How's it? Hey. Chilwa. Ngato ngumuntu lo ne computer benhlo. Osko, mina ni computer self. Kanixelele manje kwa. Uthela bafuni nozikhumbula zonke izinto kufanele kuzenze kwezimpahla zaba bantu. Ngoba ndiyabona manje uzidampa apha abanye ubajonga njengamehlo ungabhali into phansi umejalisha izinqe namadolo ungabhali into. Hey, ciao. Phela mina nisebenzisa lento nibiza experience. Uyazi ukuthi mina senimeja nje nimeja. Anisasebenzisa itape. Futhi manje sebenzisa le tape nimeja ama custom. Nisuka nje niwayenzela nje lento yokuthi babe happy bajabule wabo. Bona chiwathi. Ubatla ungijwetsa hore. Hosheba fela kamaro isila ngidi bejamenzi. Bona chiwathi. Mahlosi usheba. Ubona. Usheba. Dawu ibona namane ibona dawu namane bon. Hai. Beka la mfuke. Ziyafana lezi into. Beka kona manje niyakwazi kubona kuti into kuti iseduze noma isekude. Kuyafana muzi na lento ningayithatha nje ngamehlo nibone ukuthi iseduze isekude. Manje akufuni meja lokho muzi. Chirwan yazi ngelinye ixesha uyakwazi ukuthi imoto ikude. Kanti imoto seyifikile ibed ngamehlo lawo Chirwan. Kuyafuneka i-tape measure uyisebenzisa ubhala. Hayi mani baba chawe. Iyafana lento le. Kona manje imoto mayifika uza starter bisikati sokuthatha tape kuti wameja kuti imoto iseduze noma isekude. Iyafana yonke lento le. Ayifuni meja. Kona manje ni blame mahala. Mina anikazi nibone ubaba Maguvani lo atata muti yake ayenza meja. Velo waputa. Yaputa. Waputa. Yazi Maguvani. Konda kubonayo. Andizange ukubona umejalisha yenza uyagalela ujonga. Nje ukusenza nje nawo. Uza kubulala abantu wena Maguvani mfundini. Wesha, angiyeka. Angikali ngamehlo mina. Umejalisha. Hayi, batsheli wena Maguvani ukuthi mawuyenza meja uyenza nali matambo amanyamazana. Yeah. Batshele ukuthi uyenza kanjani. Wathatha nje le matambo lawo. Wawachaya phansi la. Ubona azamtshela ukuthi athele kanjani lapha embodleleni. Chirwan. Nengqondo ka. Uyayibona into senza yona. Bendizayiwina le game uyimoshayo wena. Sorry. Mashilwana. Angenzi kanjalo mina. Mina ngiswe egazini mina ukuthi isigulu sami sidinga umuntu ongakanani bese ngisifake la.
umeja negazi. Yibo. Angishongo ukuthi mina ngiqala ngegazi ngithe ngizwa. Hayi, wake walibonaphi wena ligazi eline mandla? Yazi mangiphike nawe ngashonelwa ilanga. Futhi kunekhasimende lami elizayo khona manje. Salungisela wona lo muthi. Hayi, ungiyeke phansi. Yazi madodana, into ongasebenzisi ukumeasurisha iyingozi kakhulu. Kufanele ba wakhe indlu ongazisebenzisi into ezifana ne-water pass ne-rule. Liyakuqhekeka olodonga ludilike madadethu. Uyabona nje ngokuba mna uBhat John ethi nje ndim kungenxa into yokuba ndisebenzisa i-measurements ezi-right. That's my secret. Kwamona chawi. Kirona nje ikhukhu yena ekizongoke mo. Yenza kuba kwele bazolo. Kanti measurement ndetse for size sabatho. Yona jwana. Uhe chiwat. Ngire ku okhelezele matra pasa yini hawo yini. Hayi, nizamvulela yi. Nyezama. Au. Ngena phakathi jari. Mono. Hayi, mono. Yeah, I'm khona ya. Mamela phake Chirwana. Yeah. Le program yana ifundini. Ifuna umunyo apha. Yabona Oh, kanjani? nimumncela. Na apha. Yeah. Ndizalifuna ngomso. Mawuthi nyamuso utsho kusasa. Natsawoke ngomso. Uthi ngone uyazi mani bantu baningi bafuna ukuthi izinto zabo nibanikeze kusasa. Abanye bafuna nemantambamba. Kodwa ke wena hayi ngoba icustomer hayi nizokuyenzela yi. Ya ima kanqa. Ntoni ngoku? Ya nifuna kuyenza major. Oh, major. Oh. Hayi liya kwayi. Ayihluphi same size ye. Sebenza ntoni ngoku anifumani ngoku? Hayi uyazi ukuthi kanjani. Manithi same size. Computer le iyazi ukuthi yonke into yafilter Hayi wena, hayi, yabulela. Hayi kulungile. Usale kahle lapha ngomso. Ya nawe uhamba kanjalo Jirwan, inene uzakuyenza imali ngale clothing factory yakho. Hey, nizamvulela Bafowethu. Siya. Yeah. Kunjani Farakisi? Sikhona ninjani? Hayi sikhona ninelithemba ukuthi uzobheka le suit yakho. Impela ngizobheka yona. Ilungile ndoda yakho. Awuzwa, kungisizile bafowethu ngoba ngiyahamba khona namhlanje. Hayi no problem ndoda yakho. Impela. Kuvuya nina amadoda agodukayo. Kusasa ndo ngiyobe ngisekhaya. Hawu. Nayi suit yakho ilungile man. Hey, nidabuka nje inhliziyo ukuthi anina plastic yokugqokela yona yabo. Yeah. Ngiyathemba uyenza kahle, ngiyathemba ushayile. Uyayazi. Kube imalini? Izoba 40 rand. 40 rand. Yeah. Ngiyabonga. Hayi nami ngiyabonga mpela. Ngiyabonga kakhulu. Mando ndayenza kanjalo. Yebo. Bafowethu ngiyabonga. Ngiyabonga bafowethu. Ndadese dia. Babulise mono lapha. Yebo bafowethu. Uhambe kakuhle sibili. Yebo bafowethu, nisale kahle bafowethu. Yeah. Yeah. Ituri. Ndondo yakiti kunjani man? Esikhona man. Hayi nathi impela sikhona man. Ninetemba ukuthi nawe uzofuna le suit yakho Ya, kodwa manje ngabiza malini? Hayi leo uyazi ukuthi niyenze kanjani esebenzise cotton omningi yabona. Manje wena ngoba nawe wendonda nje enkulu, hayi ngizokuchacha nje kancane 80 rand. Hayi ilungile. Hayi, Oh, hayi. Sorry. Ya Ituri naike suit yako mfano ya kiti ilungile kodwa aninayo nto yokuigoka yabona yokufaka pakati. Hayi. Ilungile. Kulungile. Yeah. Yazi mfuke le chepe kuthiwa nguChirwana yayenza imali straight away. Chawi. Kibila hatu lekhat. Bona. Hona jwalo o qeta o tjhatha tata ya motinya tjhelete e tenya go ba le fala kale Mfuke uyazi ukuthi mina ra
eduplex unibheke kade uyazi mina anizeranga lapha kuzorara yewe ubela hore nna ke isitse kgwebo ko bona Gauteng hayi anitshongo kanjalo phela Kodwa ke Chirwana, kutheni lento ungasiphi umsebenzi nje? Kuthiwa kwi-RDP kumandi ngokuqhekezelana. hayi bekarachawe nawe ziyenzele RDP yakho uzokwazi ukuzikeqezelela uyedwa Hey, ubusirwane zasotsho. Wongela kulukuthela. Buka. Silole uphi yini yini hey man ayisiye man mina ngifuna ukuphuma amabhulu hayi man please man yakusiza thibeke nje uyazi lesuthu le ayisukanga la inobelekekile man uthi ukuthi unetsobani into nje yini hayi ungabi bheka na ngizokusiza man isimple kuyosizani lokho soyimoshile hayi man kodwa man khumbula kahle uwe man endoda waninika le imeja erongo man ungangibhedeli wena man ufika ngibuka ngamehlo azongitshela ukuthi le measurement right lena man Chirwana, kanti ubunxilile ngexesha ubusikhayisela ngekhompyutha zakho esenhloko kanti uzawuthunga impahla zabantu kakubi. Chawu uyazini unganinyanyisi man uyabona ukuthi le ndonda le iyaninyanyisa twice nawe uyaninyanyisa futhi mina nikuzitshwala mina uke wanibona nidwakile Hayi andithi kaloku abanye abantu basele ezikoneni bezeke apha ebantwini sebenxilile. Uxolo manje. Ngicabanga ukuthi ngayilungisa mina lento. Kunganjani? Ngicabanga ukuthi ngayilungisa mina lento. Kunganjani sibiya mfowethu uyishiye lesuthu yakho? Akulungisela ushilwana ubuyelana. Yebo mfowethu ngakwenza lokho. Kodwa ngo5 mangibuya la ngithole yonke lento ilungile. ya sorry Kuzolunga. kuzolunga mpela Yeah. angizokukhumula mfowethu hayi zonke lezi zinto zinzima Esbi. Uthe bamfuni uzawubetha le fashion ngoxabuyela kwakho. Kunani lokho? Wena? Madoda. Bayajana la. Ngabazela. Usho ngani? Komos. Lo nani bazake? Kwenzelani? hayi baba Makiza uyazi ukuthi lo muntu lo umaphuna la Hayi bawukisi. Oyena muntu omaziyo lo mfupho mama. Ngulo uthetha ngezinto ezimaphuna phuna apha engqondweni. Bayazana. hayi bheka le muntu anemuyazi man hawu it's not relative for me Hayi. Mna bengisithi kaloku eyona nto yenza ubani nizalane yile suthu iphetheyo. utsho ukuthi wonke umuntu eletha suthu la ifike kube imfowethu yakithi Hayi. Jogo. Madoda. Isikhashana nje angikho endlini konakala izinto. Mfuka. Ciao. Hayi Komos. Hayi miscarriage madoda man. Miscarriage. Indaba yemadoda. Sayifake ibuko le kamereni lami. Miscarriage. hey mandoda mhlambe icustomate le bambala makanifuna bonke banifuna nithi amikho ne please Sawala kwajani? ubuchirwana Oh, shilwana hayi ubethe makukhona ofikayo mfuna sotha akekho. Mihlolo. Bawutshani. Andithi ufuna utshirwana lo phansi kwetafile. Shirwana, nangu utshani, phansi kwetafile. hey man anitshele iminingi yakho etsho ukuthini wena lo mlenze lo hayi man jali bheka la ninike chance nibheke man uyabona
wenza le program incredible. Scrap. Suka. Wena man wajulukisa into engekho musimanje man. Le nto le isimple. Kona manje ukishine wanachisa ngeayi. Beka ningayilungisa le nto man. Anithi uyabona ukuthi izimile kanjani. Kanje mina nizonqamula le bese iyabuyela iba yidraw. Man. Ufuneka ukhuphula lo mntazi omfushane ulinga nalo nomde. Abo. Hawu. Uzaluleke kana kanjani? Yeyakho leyo. Eyani yona uzawuyilungisa. Hey, Bekala, uyazi nikutshele kanjani? Uwe man, uyenzile mistake man. Wasukana wamanjele stoti, wamakaso. Wamakanje, rabali tifani enye rabalide. Manje nianze kanjani mimi? Kancele chibani. Ubumeta richa mna okanye ibro. Man, Beka. Ngakho kubani manje? Hey, uwe umile stoti, manje nianze mimi. Andikhathani awuthini chibani. Kodwa nje ufana ukuba ngo4 ndifuna phi program. Hey, Puma. Wena? Uyazi mama Kizi? Niyakutshela man. Wasindile njengawe man. Uyazi la maphathini wami bese kugcwala moya man. Nizokuthi nizamfaka ama blue eyes mina. Bona kuzahambela. Hey, Mapi, kanti wena kahle yini man problem yakho? Dithe kuwe ulungise i-waste hayi i-length. Hayi man, kanti asiyo le nto uthe wena wayifuna na. Dithe yehlisa i-length. Uyeke i-waste intoni ngawe? Hayi, mandona. Hayi, ibhadi lami leli mamshanje man. Akunabhadi yalisa futhi uyakwazi uthunga amazondina. Chirwan, uzawubethwa zi-customers zakho namhlanje. Jofi. Ikareke Yehlisa i-length. Uyeke i-waste intoni ngawe? Hayi, mandona. Hayi, ibhadi lami leli mamshanje man. Akunabhadi yalisa futhi uyakwazi uthunga amazondina. Chirwan, uzawubethwa zi-customers zakho namhlanje. Jofi. Ikareke Hayi, mandona. Hayi, ibhadi lami leli mamshanje man. Akunabhadi yalisa futhi uyakwazi uthunga amazondina. Chirwan, uzawubethwa zi-customers zakho namhlanje. Jofi. Ikareke Umile stoti, manje niyenzeni mina? andikhathani noba uthini chirwani. Kodwa nje ufana ukuba ngo4 ndifuna phi program. Hey, Puma. Wena? Uyazi mama Kizi? Niyakutshela man. Wasindile njengawe man. Uyazi la maphathini wami bese kugcwala moya man. Nizokuthi nizamfaka ama blue eyes mina. Bona kuzahambela. Ukuthi ngimusheke isiketi wena. Uyabona ukuthi undenzele intoni? Jonga check isiketi sami simushekile jonga man. Hey, Mapi, kanti wena kahle yini man problem yakho? Dithe kuwe ulungise i-waste hayi i-length. Hayi man, kanti asiyo le nto uthe wena wayifuna na. Dithe yehlisa i-length. Uyeke i-waste intoni ngawe? Hayi, mandona. Hayi, ibhadi lami leli mamshanje man. Akunabhadi yalisa futhi uyakwazi uthunga amazondina. Chirwan, uzawubethwa zi-customers zakho namhlanje. Jofi. Ikareke yabona solotangisiwe zikubasha. Hleka ntoni namakepisi? Wenkosikazi. Umuzwe insizwa. Yini? Ulandisizwe, ulanda madoda. Hey, kambe uyamazi umchunu. Ungena kanjani la wena? Ngizombiza bo. Uxolo torhwana sisika le nto ingeke yenziwe nguChirwan esiketini sakho esihle. Ndicela ukunceda. Ndicela siye phaya ekamereni yam uncedise ukukhulula sisebenzise le tyala. Ekamereni yakho ukukhulula sisebenzise ityali. Hayi sisucinga kakhulu kangako. Bendizama ukuthi
sebenzisa ikamera yam ndikuboleke le tyala ukuba uzikhavarishe umzimba wakho ngayo. Kodwa ndizawucela into yokuba ungene kule kamera ese-left yam, ungangeni kule ingapha yakhe yakaMagubane. Loo nto iyandixaka uba makaliye kweli cala lomfundi. Ndawugqiba ukuthetha ukhulu lapho. Okay, kulungile ke. Inkosi. Hey, jwale nahana fela hapika hadi yo ya mosadi ye parang mahal. Kisake hospital case. Hospital case. Yabona ukuba unokuhlala apha ebusweni agcwala athi mfo. I-mortuary case man. Siyakoleka. Amagugu. Elili. Hey nina. Jonga hapa wanashirela sipani sikisa musimoshile. Yeah. Sipower na yep. Yeah. Andisasifuni ndifuna esitsha undithengele esitsha thatha. Ngiyasifuna usithenge eso skate. Hayi mandona. Hayi umuntu unezibhadi mamshanje. Ngcono ukuthi apaparaze nje kuphela. Awunitshelekile. Unjani kanti wena noMagubane? Ninitshele kahle nice kuti nitshele jari kuti mina ni absent niphumile. Nina niyamtshela nibabili kuti mina nihlezi under table. Asuka nizimpimpi nina. Ngifukele. Awunitshele. Awufunda kubheja zimpimpi zimbili. Ufunda kubheja double mpimpi. Ubheja yini? Abona hiyo tumo mali bona. Oya. Ukabecha 2 le 8. Swele. Le kolube. Hey, ngubani mfethu? Ngubani Max? Ngubani? Hewa, yini? Zobulala umuntu kanjani? Yini? Ha? Yini? Uthi uhambe kanjani? Uthi ngiya kanjani le mshadweni? Yini lona le? Ha? Usana wena, zobulala umuntu. Kisiba mause. Hayi man, zokizo ukandi Awu Makiza, wena esitofini uyenza ini la? Bambuzo ngona. Awubona njani? Ngicasula wena man. Awu. Wena all the time wahlala always ufed up. Hayi. Uyabona mfethu? Uyandicapukisa uChirwani lo. Ngesisingezana sakhe sase preschool. Ucinga uyincutshe. Waziba ke chawe. Mama bona, bana phisa na ka hore hey. Makhuwa hazini zikho. Yabona yihlo amadoda apha mabini cha ngimnawo. Izwale kinalo na kha chawe. Kimafela sababuwa wona hey bakanyolo. Yabona ukuba bangaya e-night school bangafinisha abantu abagxothwa apha. Hey chawe, ibile Shirwani. Una ikonka mo ka hey. Yana imuntu wa British Empire. Wenze body royal education both with and sometimes higher than education. Royal education. Soka abe ufuna ntoni yena kule hostel? Ufana ucinge mfuke jo kanilesho. Royal education. Kodwa lo muntu lo utsho njalo uthengisa ama-cartoon neentloko zegusha ezihlekayo. Hey, fucking kasha man. Sizawuyatho namhlanje. Oh, chawe kini hadila kajini. Reja full meal. Yazi ngiyakwazi ke wena yihlo xa usithi full meal uthatha into eziphambili uthatha into zalapha phansi. Mawutsela bitsela la kae full meal. uChirwane bezawuthi yimilimili. Chawe, ibana mashoka jangu na preschool. Hayi kaloku phaya natsika i-preschool bafunda step by step. Kuthiwe kubo horse bathi bona i-hash, kuphinde kuthiwe cow bathi bona mad cow. Basikele siyahleba. Hey madoda. Ayokudlala. Hey. Abelungu bangenzela umdlo. Benzeni komosi. balike nale formation yabo. Ngithe ngifika nje kuseni babe ngibizele e-office ne-manager. Ayike nangempela ngingene ngifica unkosikazi athi ngihlale phansi.
Kukhona engibuzayo. Sawubona. Yebo sawubona. Ungahlala phansi. Kade ngikulindile. Mina ke ngingumrs Gcele. Yimina engizaku-interview, ngiku-teste, ngiku-assess. Uma upass i-test yami bese ngibona ukuthi imaphi umsebenzi ongcono engakutholela wona kunalo owenzayo. Ngiyethemba siyezwana baba. Kwazi kwakuningi-ke nalokho ozokwenza kodwa ngeke kulungile qhubeka sobona khona. Sizoqala nge-test ngoba kunye sengiyakwazi ukufana nomlando wakho nokunye nje. Awu ukwazi kanjani lokho? Ngoba ngiyaqala nje mina ukubona kule FM yakwethu. Cha, konke lokho kukhona la. Kule TV? Cha, akuyona i-TV, i-computer. Sizoqala ngombuzo wokuqala. Yikuphi okufika kuqala? uKhisimusi noNyuya. Oh, usho uNcebijana? Yebo ngisho yena. Oh, hayi phela siqale sithi uKhisimusi. Ebese kuyikhaleke siya kuNew Year's. Okubi nje ngoNew Year's ukuthi ufika imali ingasekho isiphelile. Kanti khona manje njalo sesiyavula futhi emsebenzini. Uthi uKhisimusi? Yeah. Owesibili, uma ibhanoyi ligijima ngejubane lingu-50 km ngehora, nebhayisikili nalo ligijima ngaso sona leso sivinini, yikuphi kunejubane kunokunye? Umbuzo olula kakhulu lo. Nengane encane ngakutshela nje ukuthi yibhanoyi. Owesithathu, yikuphi okusinda kakhulu kunokunye? Iphawundi lamaphepha nekanye nephawundi lezinsimbi. Nalapho kulula kakhulu. Phela lamaphepha alula kakhulu. Kodwa lenzimbi lona, hayi ngingakujula ukuthi ube manje ukuthi ngiqinisile. Ungahamba ushintshe izandla. Kanti-ke ogcina kumbuzo baba. Unothi uma umphinda-phinda ngomunye unothi, ubuye uthola omunye unothi futhi? Yeah. U-1 uma umphinda-phinda ngomunye u-1, uthola omunye u-1? Kunjalo. U-2 yena uma umphinda-phinda ngomunye u-2, utholani? Uphinda uthola omunye u-2 futhi. Kuthe-ke mase siyoshaya isantambama. Ngaphinda futhi ngabizelwa khona e-office le-manager. Hayi-ke kulokhu ngifice yona uqobo lwayo. Ibisithi-ke ngehlulekile ukuphendula le mbuzo ebengiyibuza ekuseni. Ngakho-ke ngeke ngilunge kule formation yabo. Hayi. Komosi. Ngisho somntwana baba bayaxhobana. Kuzobala ukuthi bebevele bengafuni ukumeza lo msebenzi omusha. Wabona apha inkomosi umdala ongaka unentshebe yonke into bese bethi bona hamba wenza ibangela zesikole. Bebengafuni inkomosi ukunela lo msebenzi. As far as I'm concerned, wena Magubane, yimfekedo lebakuxelele yona. La test uyipase emagqabini. Into okufuneka uyenze Magubane ukuba nje ubhale iplakade enkulu engale. Down with test. Up with affirmative action. Toy pha. Wathulanga uthatha amashakho. Hayi, ngakamahashi. Ngikhatheza igame. Kuthi tomorrow you winning, tomorrow you losing. Hayi. Manje lo luzu wini. Uthatha le phepha lakho lo. Ubeka njani? Lamkisi. Hayi. Duwena mephozo liphepha leli. Ngizele ngikhise ngibona ngibalaka ayikani ngizele nabaki di vacancies. Yilo. Awusabona njalo. Molweni. Ngiyekho sa. Samona lemsebenzi tete. Ukhona into ofuna ukuqasha? Che. Baba ka re ke tlatse application form. Yini lokho? Ke le ngola la go pa mosebetsi.
Yabona Mfukeni, mina ngibona ukuthi kufanele usuke lapho. Uyakhona lena efemini. Ufika wena uma egethini. Busulinda ke induna. Noma mhlawumbe imfolomane phela aba baqasha. Bususho ukuthi hayi, ifuna umsebenzi. Mkhize ke old fashion eno difeme tsa ka jeno di batla o tlatse application form Yasona ukhona ukushaya amanzi. inile hape ba batla le diploma Yini ngale? diploma ke lengolo la thuto e phahameng ka ho fetisisa Kodwa Mfukeni. Wena Mfukeni, umuntu ogembulayo. Ngeke uzolunga. Bazobuza unaso